Umzalwane okhona, umzalwane onjani? Mbuzo manje makhelwane uhleli la noma ukhona yini? Ngoba phela khona umuntu ohleli la kodwa ongekho la. Qhubekela phambili umbuzo ukuthi la ebandleni ukhona noma uyakhonza, uyavakasha, umbuzo ukhona noma uyavakasha. Ngoba kunomehlo umzalwane osonda nathi nomuntu okhona. Ithi Bible kwafika umfundi wathi ngicela ungivumele ngiyongcwaba ubaba bese ngihamba nawe. Wathi uJesu yekelana abafile bangcwabane bona. Kwakhona omunye othi ngisacela ukuyovalelisa kubaba noma aqala. Wathi uJesu umbuso kaNkulunkulu awumfanele umuntu obamba igeja aphinde abheke emuva. Embusweni kaNkulunkulu masilahla siyalahla siyashiya. Amen. uJesu is demanding you to be available. Ngiyasaba kulezi insuku ngamakhola akhonzwa kuba nakho file azatshelwe ukuthi ubani ozoshumayela ukuze abe khona. Kato, Kumar, you know this. Sikholwe kungekho artist elikwi-post. In fact, ama-post ayengekho. Ama-post ekala la yena ngaqala oba ku-MJ Sithole. Umisa imvuselo la phesha 23. Kwakune-helicopter ehamba distributor ama-poster. We attended services singazi ukuthi ubani ozoshumayela. Saye enkonzweni singazi ukuthi ubani ophethe inkonzo. Ngoba sasazi ukuthi uma sokhonza azange umuntu size kuJesu. Sathi mase sifikele sithi wenze kahle wafika nawe. Bese le nto iqhubeka sithi sesilapha. Phambi kwayo inkosi. Ukuzwa izwi layo. The day inkinga yaqala mhla sizobonana ukuthi sigqokeni. Sizobonana ukuthi ubani okhona ubani ongekho. Sizobonana ukuthi kwenzakalani. Uma kushintsha ifocus lapho libanda la shifta kwakheka ama-celebrate a-attract abantu. If mama kuhlelwa ama-conference sekuyabuza lo muntu omenywayo uzoba-attracta yini abantu. Mina ngicela ungangeni kuleli class eli-attractwa ama-poster. Mina ngicela ukuzokhonza uJesu poster or no poster kade bakhona yini abanjani la yini. Abathi noma kuthiwa noshumayela uzokhonza uNkulunkulu. Simkhonza kunetha, simkhonza libalele, simkhonza njalo. Uyazi inyama indlela eyingozi ngayo. Uma kunetha ithi inyama uzophathwa umkhuhlane. Uma kushisa ithi inyama uzoquleka. Inyama ifuna ungeza uzokhonza uNkulunkulu. But decide to be available. Iba khona. Enzenjani mzalwane? Iba khona. He demanded that. Number 3, uJesu wademand ukuthi akabe nomoya ofundisekayo. Ukwenza njani? A teachable spirit. Ube umuntu ofundisekayo. Uma uJesu kwakuzo kwakha kulezi ngaba, be faithful. Be available. Have a teachable spirit. Especially lending ingozi kakhulu emabandleni.